mengabe sebethola le ndaba le mengabe mhlawumbe bebuka le show bebona le nto ukuthi izingane zabo bona bazithatha njengobhuti nosisi nina content yenzayo menicabanga bazofila kanjani Uyayimagine umzali esethola ukuthi nikhiphe izizwe ngiyakuvumela bafuna ukuthi basithatha njengo asibona yayizwa leyo asibona ubhuti nosisi basithatha njengobhuti nosisi uzawuthini utata xa ibona lento uzothini uzobona ukuthi nami ngiyabona intombi kuma wamthatha nami ngibone intoni kuwe ndibone intoni kuwe ubone indoda hayi bamusungishaya ukhela kakubi wena ukhela kakubi intoni ngxaki yakho unisiseleni apha unisiseleni apha unisiseleni apha kamakhamera ntoni la sizokhuluma iqiniso ukuthi mina jonga bhuti lo sayiqala kakuhle yonke lento ne sathi sizawufihla and akho ndizovela abazali bethu batshatile ne what if abazali bethu bayayibona lento nice sidima sami uthini ngesidima sami lo leyo vele ukuthi bayibone ngoba vele mina nawe sosaba ukuhlala phansi nabo sikhuluma ngoba basibone la ndavisa uyiphambene angiphambene phambene shuthi ngiphambanisa wena ngiphambanisa ukuthi mnandi ke lento esiyelayo ngiphambanisa yena. Mbukelo wohlelo silungisa umjolo siyakubingelela kuphi nakuphi la ubukela khona lolu hlelo lakho yalazi ukuthi usilithola khona la ku channel yakho on YouTube ebizwa ngokuthi umjolo show gama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN ungakhohlwa ke uyazi ukuthi lekhaya subscriber ulike uphinde futhi ushare yona le channel so abangani bakho ihlobo zakho nabo bonke abantu osondelene nabo ngaphezulu kwakho konke ke ungakhohlwa ukucomenta khona sizokwazi ukuthola ukuthi wena uengage kanjani towards ishow njengoba wazi ukuthi sikhona ukuthi solungisa inkinga zakho nawe uma ukuthi unenkinga ezinto umjolo lulakhulu ongakwenza sithumelele i-email njengamanje umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com well uyazi ukuthi after i-episode yababa lo umhla kubuswa baningi kakhulu abantu abasithinta besilisa besifazane bekhala madoda ngendaba yasekamereni ukuthi I know izinto azihambi kahle abantu abaningi besilisa bakhala nangokuthi ke induku ivele igoloza athi uyazama ibheke phansi athi uyazama ibheke phansi athi uyazama lutho akwenzeki so ukukhala kwenu sikuzwile sibonela ama-emails ade siwathola abantu beyidinga imbiza saphinda futhi sabona abantu ade besifonela siyazi ukuthi besingeke sikwazi ukunikeza into esingayirecommend kwayithina esingazi ukuthi ubaba umhla kubuswa usebenzisa izinto ezikanjani ukuze imbiza yakhe ihlangane ingakho ke siqale senze i-research so sathi uma bese senze i-research sabona ukuthi hayi khona nansi into engasiza ababukeli bohlelo silungisa umjolo so ukukhala kwakho kuphelile nje kamanje injabulo iyabuya manje ekamereni ngoba buka ngiphetheni yabo na into engikuphathele yona namhlanje and ayihambi ke yodwa ihamba naloko mhlawumbe uzoyibuza ukuthi kusebenza kanjani uyabo lo uphawudo oqala ngawo usebenzise ukuthathe nje ufake emlomeni mase uphuza amanzi lo powder lo uzokusiza ukuthi ulast emzimbeni wakho izinsuku ezingu14 18 uhleli nje emzimbeni wakho ungagcini ke lapho mengabe umama meke nje wafona wathi uyeza uyalazi udaba ushaya nje yes asiqale sikukhumbuze ukuthi lembiza le iyasiza kushukela iyaklena izinto iphinda yenza ukuthi induku iqine umdlalo ululeke umama ajabule kosindo wabaleka okusho ukuthi umbeke khoneni ushaya ukhathale ubone ukuthi akuhambi kahle abaleke uphinda athi ubalekela kwenye indawo uphinde umbambe umsondeze eduze so lembiza le izokusiza ukuthi umdlalo wakho wasekamereni zonke izinto zihambe kahle uzobuza ukuthi isetshenziswa kanjani uphuza ikota nje eglass kanye noma kabili ngosuku izinsuku zibe 3 noma zibe 4 ngaphambi komdlalo shaya nje ikota yakho eglass ngiyakuthembisa umama uzokwazi ukuthi ajabule mawukuthi ke ufuna ukwazi ukuthi uyithola kanjani lembiza le ngizokunikeza futhi inamba yababa ukhuzwayo okuyena ozokulekelela ukuthi uthole lembiza noma ngabe ukephi mengithi noma ngabe ukephi useGoli use-Eastern Cape use-Cape Town la eKZN yonke indawo uqinisa imbiza yamadoda ikhona nansi ke inamba yakhona sokwazi futhi nokusikubhalele yona la ngaphansi ukuze ukwazi ukuthi ujabulise umama wakho nijabule ekhaya lo yanjabule yaseseyihambile ibuyele ngoba hey ayagoloza amatotolozi mina kumkhulu esangikhulisa webuya ngikhomboza ukuthi mfana wami okuthemba konke kodwa ungalithembi itotolozi ngoba into eliyenzayo alinqeni ukuvelela ikuphoxe nje umama eseleduze nansi ke inombolo asiyibambe 083 335 7969 lowo ngu 083 335 7969 uqinsi imbiza yamadoda yabona ke manje uthi asigcini ngokulungisa nje indaba zomjolo kuphela kepha siphinde silungise indaba zasekamereni lakho phelile indaba yo 30 seconds manje phelile indaba yo 2 minutes siyadonsa manje omama bajabule athi useqedele uthi uqedelane ngingakaqedi
athi useqedile uthi uqedelani ngingakaqedi. Otherwise awungiphelezele-ke sibone ukuthi namhlanje siphethe indaba kabani silungisa ini. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel. Ngaphezu kwakho konke ungakhohlwa phela usupport. Nangu thanks la ezansi, pressa wona udonate ngaloko okuncane ungakwazi ukuthi usize ngayo i-channel yethu ukuthi ikhule. Igama lami uDlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ungakhohlwa uGqinsi imbiza yamadoda. Sanibonani bafethu, igama lami nguMike Ngakhumalo Sibongo. So namhlanje ngibhalele umjolo ukuthi ngikwazi ukusizakala ngeproblem yami enginayo yokuthi ngithe ngidlala nomuntu kwagcine sekuqhamuka iproblem. So namhlanje ngize umjolo ukuze ngizokwazi ukucela ukusizakala ngenxa yokuthi ngifisa ukuthi le nkinga engihlangabezane nayo ixazululeke namhlanje nalomuntu ebengidlala naye ogcine esesibane inkinga mina naye personal. Yabo. Masikubingelele mbukelo wohlelo silungisa umjolo. Uyalazi igama lami nginguDlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Uyazi ukuthi le show le uyasubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona njengoba wazi ukuthi sitholakala la kwi-channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Masikhule sonke ke sikhule nawe size sifike ku-100k subscribers, siphinde sihlule nakhona ngoba inhloso enkulu ukuthi sikhule ndawonye, siphinde futhi silungisane inkinga njengoba ubona. Uyabona ke nala eceleni wami ukuthi cha ikhona inkabi yami la uGqinsi imbiza yamadoda kuyiyona siyiphethe namhlanje sikukhumbuza ngayo nje ukuthi noma kanjani lo mndeni wakho obone ngazi ukuthi uyawa uzovuka manje, lelo khaya lakho obone ngathi liyabhidlika lizovuka manje. Njengoba ubona nje nami ngiyiphethe, angiyiphathele nje ukuthi ngiyi-advertise kuphela lapho kodwa ngizoyisebenzisa. Ngeke ngibone kuma-comments abantu banako ukubuza ukuthi ngabona amatifana unaye yena umuntu. Yes ukhona, khona abantu abangibukayo futhi ukuthi hayi no bangisola ukuthi ungathi content engiyenzayo ukhona umuntu engithandana naye futhi umuntu engithandana naye impela wesifazane. Ingakho ke nibona ngiphethe lolu Gqinsi ngoba ngeke ngilenze iphutha lokuthi ngize ngithenga uGqinsi kanti ngenze ezinye izinto. Ahluleke lapho njengoba ubona ke ngiwashila ama details ukuthi hamba kanjani nanokuthi uma ulifuna uGqinsi ulithola kanjani. Uyazi ke ukuthi ke sizolungisa. Yabo manje silungisa inkinga zakho zasekamereni, silungisa inkinga zakho ezithinta umjolo. Njengoba ubona ke mewukuthi nawe uneyinkinga ezithinta umjolo, umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Khona udadewethu enginaye la sokhuluma naye sazi inkinga yakhe singagcini ngokuyazi tholakala isixazululo phela. Sikwazi ukuthi abantu bangafika lekhaya then bahambe isixazululo singekho. Khumbula asilu lekhaya siyalungisa. Dadewethu sawubona siyabingelela ohlelweni. Sawubona bhuti. Ngiyaphila mina, wena unjani? Ngiyaphila nawe. Siyaphila kakhulu. Seme ngabe senza ke noma sithola i-email salibona igama lakho thina sinalo but umbukelo obukayo njengamanje akanayo idea. Asiqale nje ngokuthi uyi-introduce ethi umbukelo ukuthi ubalo sinayo namhlanje. Okay, igama lami ndinguSilindo Kuhle ngwakwaRhadebe. Marhadebe. Yebo. Okay. Siyajabula kakhulu ukuthi sihloniphe ufike la ekhaya. Well uyamazi umuntu osibhalele la kwisho obhalele ukuthi udinga wena. So njengoba sinaye la kuthe nje mengabe uthola umyalezo ukuthi ukudinga la kwisho. Yo, hayi. Ndiye ndaqonda okay, since ndimazi bangibani. Ayinangxaki ndingeza kodwa ndiyazi ba into nandibizele yona. Ngoba ke ndifuna uyazi ba into nandibizele yona qonda ba okay mandize apha. Ngiyakubona ukuthi indlela oxaye ngayo you are even shaking ukuthi ngempela why ubhuti wakhe kuletha la. Kwayimina nginayo imibuzo yokuthi kungani ngoba phela la isikhathi esiningi silungisa umjolo. Njengamanje umfowenu lo uwena ngapha nibizeni la endaweni yomjolo. Kwenzakalani ngani ongichazela? Andiyazi bhuti. Andixoka ndiyazi because ngubhuti wami sihlala endaweni eyi-1, sihlala emzini oyi-1, sibaba sendaweni eyi-1. So andiyazi ba undibizeleni. Mhlambi ke nami uzangixelela uzandichazela because nami andiyazi nawe njengoba ungazi. Asikhulume nge-relationship yenu as ubhuti nosisi ihamba kanjani ekhaya mhlambe nabantu abakhuluma noma yini noma mhlambe khona into abonayo ukuthi umelezela kusho ukuze akwazi ukuthi akuxoxele yona. Usondele kakhulu kum njengobhuti wami. Sisondelene sithetha noba yintoni. Sibabantu nje abavana kakhulu. Okay. Because even if khona into endiyifunayo uyandinika noma ndidinga imali uyandinika. Ungulowo muntu esisondelene kakhulu naye. Ukukhathalele nje udade wakho. Ungikhathalele kakhulu njengodade wakho. Okay, so asiphumeke kubudlelwane bakho naye as ubhuti. Asingeneke manje sigxile kuloku bakho nomuntu wakho. Kuhamba kahle kukona yonke into ihamba kahle. Uhamba kahle kakhulu. Sithandana kahle kakhulu. Okay, akunama problem. Hayi akakho. Okay, so njengamanje uzimisela ukuthi ubone ukuthi ubhuti wakho kungane kulethela kusho nanokuthi ufuna ukuthini kwena. Ndizimisele kakhulu. Ngiyafuna ukuva into anibizele yona.
Okay. Njengoba ubona-ke mbukeli udadewethu ready ukuthi eze ukuthi umfowethu ufuna ukuthini kuyena njengoba nami ngiready ukubona ukuthi kahle kahle ubhuti usisi yini ebabeka la kwishow asingabe sisalinda kakhulu njengoba we about to find out njengamanje so thatha-ke ithimba lethu lisilandele umfowethu limbeke la achaze isitori sakhe ngoba ngiyabona usisi is confused I'm also confused ukuthi ngempela kwenzakalani kodwa-ke nawe uma ukuthi uney'nkinga ezisinto umjolo kulula kakhulu umjoloshow@gmail.com this is umjoloshow@gmail.com asibone ukuthi inkinga yethu namhlanje ihamba kanjani njengoba sizolungisa indaba kabhuti nosisi mfethu hamba kanjani Kodwa ngiyaphela ukrema. hayi mfethu yonke into iqondile siyajabula mfethu ukuthi usibhalele kagcini kokuthi usibhalele kuphela uphinde ufike la kwishow khona uzokwazi ukuthi ukhulume nathi njengesifiso sakho-ke sikuthathelele udadewenu sakubeka la noma sambeka la and she's willing ukuthi eze ukuthi ngempela ufuna ukuthini kuwena but-ke njengoba sengikhulumile naye ungekho ngithanda ukuthi mhlawumbe ngiqale ngikhulume nanawe nje mfethu ukuthi usichazele ukuthi kahle kungani umbeke la ngoba ubukeka umuntu ongazi ngempela ukuthi yini indaba umbeke la kwenzakalani ithini indaba yakho nosisi wakho Ya ngiyabonga mfethu ukuthi unginike ithuba mfethu ngiyabonga nokuthi nisi-accept isicelo sami mfethu ukuthi sikwazi ukuzofika la kule show umjolo. So bro wami kahle mfethu i-problem esinayo nosisi wami othi ngiqale ekuqaleni nje mfethu. sure Mina ngwakhumali sibonga ngithi naye wahadebe kubo uma wami nobaba wakhe bakuhlanganisa kwabo bowu2 akusithinta indawo thina okay yabo okwabo bowu2 bahlangana ngendlela abahlangana ngayo so mina nami ngoba ngowakithi naye wakubo okay it's fine phela singabizana ngokuthi sinobhuti lapha ekhaya kodwa akuyena abukho ngisho okuncane abukho omncane okay mawuthi abazali bahlanganisa what do you mean mhlawumbe kungenzeka ukuthi bajola noma bashadile uma wakho nobaba wakhe okay then nina nazana kanjalo senihlala ndawonye yeah okay so mfethu one day it happened ukuthi mfethu sihlala endlini sizoyi2 yabo so masihlala endlini sizoyi2 mfethu watching a movie and then sihlale nje ku-couch sishare i-throw yabo i-throw le blanket lomncane so makwenzeka ke mfethu sishare i-throw mina naye kwaze kwafika isikhathi la sigcina sithintana khona up until mina naye siye enkonzweni yabo okay masiba senkonzweni mina naye kwaqala nje kungathi kuyiphutha ke yabo kwami isikhathi ayabuya phinda lento yabo mase iphinda iselona-ke iphutha ayiselona phela iphutha manje ayikwazi iphutha liphinde kabili and futhi vele ke mina naye asihlobene yabo so iphinde lento mayiphinda ngitshela ukuthi hayi mhlawumbe into ezo yabo ukunyakazisa imizwa nje mfethu silingekile sure hayi iphinde iqhubeke mfethu yabo shuthi mina naye sesiyabantu esihlezi nje siyele enkonzweni yabo masifisa ukuya enkonzweni iyenzeka lento nihlala ndawonye manje ndawonye abazali bashadile nani nihlala ndawonye maybe ngekho nje abazali ni exchange ama-tools yeah okay so kwenzeke ke mfethu uma kwenzeka kuze kuzofika la mfethu isikhathi la thola ukuthi uwabambe khona-ke usilima yabo usilima ayibamba mfethu mina naye sivumelana yabo yonke lento niyenza ne-protection ayikho asiyisebenzisi okay ngifuna nesidingo sayo ngibona ukuthi sasisibona yabo lento le alright so mayenzeka mfethu lento lena fike la abamba khona mfethu akhuleke yabo mina naye sivumelana ngoba sasisaba ngaleso sikhathi yabo masisaba ngaleso sikhathi sisaba ukuthi lento izovela kanjani mfethu yabo sivumelane nokuthi sizokwenza lento ekuthiwa abortion enganeni yabo siyenzeke mfethu lonke kambe isikhathi mfethu siphinde siqhubeke futhi yabo siqhubeke mfethu siye lenkonzweni kube mina naye inkonzo mfethu kumnandi futhi yabo akekho oyijabulisayo mfethu sijabule so ithu nangu ufakazi wami naye ubejabule ngambuza manje cha ujabulanga ujabule kwephi kumnandi yabo so manje bro isicelo sami ngoba ngibhalela umjolo kahle isifiso sami esikhulu ukuthi konke esiphinde yenze sephinde wabanga futhi isho yabo okay mina naye besiseyinhlelweni angisekho mina kulolo hlelo lolo mhlawumbe mawukuthi usakhona useledwa kulolo hlelo beseyinhlelweni sokuthi sophinde senze ngendlela esenza ngayiqalile which is abortion okay so mina mfethu ngahlala ngingedwa ngareason sana no yazini because vele benginomuntu ebengijola naye ngamgabha ke lo muntu ngoba mina sengigena ama feelings for uSlay yabo vele mina noSlay asihlobene
mina ngwakhumalo kithi naye owakahadebe kubo so sihlangene nje la endlini ngokuthi uma nobaba bayenza lento abayenza uma wami nobaba wakhe basha ya basha okay kwabo ke lokho nami ngiyafuna ukushada inspiration lento engiyibuka lapha bawo Lovely Dove lapha shuthi nami ingenzeka lento phakathi kwami noSliwe mengabe yenzeka lento ngoba yenzeka ekhaya ngani abazali akukho mhlawumbe abakusolayo ababona lutho babona nje udade nobhuti lutho ababoni lutho of which yilento mfethu engilethele la ukuthi njengamanje ngifisa ukuthi lento ethi masiyenza ibe permanent ibe official ukuthi mfethu kahle kahle mina noSliwe siyabantu abathandana okay before ngimdedele uSliwe are you aware mhlawumbe ukuthi kwenzeka yonke lento wena ngiyakuzwa ukuthi umuntu wakho umdampile manje ngoba ufuna kuba focus la kuSliwe are you aware ukuthi mhlambe noSliwe nomuntu wakhe athandana naye njengamanje awu kube phela mfethu lo muntu uyamthanda ngaba kaze ngimithele ingane zize zibe u2 usesibili manje lo sure yabo kube mhlambe futhi uyamthanda lo mjida ngabe wamithela lo mjida hayi mina yabo yami lengane lapha esisakhe and futhi kube uyamthanda lo out lo ngabe akayenzi lento ayenza nami manje mengabe niyenza lento le nobabili nikhombisa ukujabula ngifuna ukuthola ukuthi mhlambe njengoba niyenza kukhona no I love you kuyona noma niyenza nje mfethu asikaze phela sifike lapho kodwa nje mfethu khona phela lawo magama uthola ukuthi yabo sibizana ngodali mfethu yabo yabo ngisho ngisekhishini angimemeza dali nami dali yabo kube mnandi nje mfethu endlini yabo ubone ukuthi hayi singayakhi ifamily la mfethu singayakhi ifamily yabo so nje mfethu ya ilonto program mina ngiyengizele la mfethu ukuthi hayi ngifisa ukuthi mina lezi zinto lezi kahle kahle silokhu sitshontshana silokhu sihambe emakhoneni siyeke ufuna kuphume emanyaleni kuphume manje kucaca ukuthi mina noSliwe siyajola siyathandana and sizoba nomntwana manje akulona ihlazo futhi leli hayi akulona akayeni phela wasekhaya Sliwe utheme ngabe ngikhuluma nawe siqala wathi awunayo idea yokuthi kwenzakalani nanokuthi ubhuti wakho kubizeleni nawe usuyazi ke manje ngabe iqiniso zonke lezi zinto ayisho ya buti inyani yona kodwa sasivumelene ngoba sizofihla hey hlale nziva kuthiwa inzule azinayo ingqondo sizulelwa ingqondo awuzulelwa ingqondo lo angizulela angiqhela kakubi lo hayi yabona waziqhela sasivumelene kakuhle uba sizofihla and ngoku andiyazi bangamakhamera ntoni Mike ngamakhamera ntoni la unzisele wona amakhamera ukuthi kuphume lento iphumele obala iphumele obala uvumelene nabantu akukho kufihle ngeke ukumbuleka uvumelene nabantu uhlalile phansi nami wathetha nami osho ukuthi kumele sihlale phansi manje sixoxe ukuthi mina nawe silokhu sifihla lento sinengane manje involved le yesibili uthi umdala ke emveni kokho umuntu omdala uyayenza lento uyenzayo because befanele uhlale nami phansi sathetha kakuhle kuqala before unzise emakhamereni ubuzoyivuma ndonto Sliwe bese izoyivuma ubuzoyivuma bensayivuma enzahlala phansi nawe because nasekuqaleni siyiqala sahlala phansi sayithetha kakuhle savumelana ba imfihlo xa sawuzisa emakhamereni sayimfihlo imaki ubuzoyivuma iseyimfihlo nama ubuzoyivuma ngithi ubuzoyivuma ivume uhlala phansi bensawuvuma uhlala phansi ubuzovuma uhlala phansi mina ngifunanga ukuhlala phansi ngifuna ukusukumela phezulu ngoba lento le ibalekile kumina uphambene wena angiphambene uphambene wena angiphambene ngiyakuthanda uphela kakubi uthanda bani ndinomuntu wami na uthanda bani uyamthanda lo muntu bese ifihla kaloko uyamthanda lo muntu ngiyamthanda umuntu wami umthandela ukuthini ngoba phela ubhizi ngoba ubhizi nje mina nawe silokhu siba nenkonzo nawe inkonzo nawe meme ngabe umthanda umuntu wakho ngempela Sliwe wayo loke umnikeza ithemba elingekho loke ephini Ngxaki ibhuti ndenza kamnandi undipha kamnandi ngebe permanent lento akwazi ba permanent umuntu wami zamthini umuntu wakhe akakunika uthanda uzozondiphambanela ngoku uthanda uzazondiphambanela ngoku silimusa bese ngayithethanga before yonke lento ukuthi ngiyakuphambanela mawukuthi wena mina ngiyezwa ukuthi kumnandi nami ngiyajabula mnandi siyaqhubeka nenze njani lo ngifihla ndivisa igeza kanti uphambene umthetho wakho uyaphetha ndivisile igeza angilona igeza mina ngikhuluma iqiniso la Sliwe are you aware ukuthi umonakalo osewenzekile ngalento eniyenza umkhulu kangakanani one nafike nenza kwaphuma isisu noma nenza abortion naqhubeka nenza khona kunjalo nifuna ukwenza enye abortion noma ufuna ukwenza enye abortion ngoba yena uthi usephumile lapho ufane waphuma nzabe yenza abortion 3 uzoyenzani usehlukene nomuntu wakhe ngoba ethi ufuna ukufocusa kuwena lo mfana ungiqhela kakubi lo ungiqhela kakubi mase sendini awusho ngiqhela kakubi makumnandi lapha
Kusube kumnandi awusho kalokho. uqhela kakhulu. Wena xa usebenzisa ingqondo njengendoda eziba usitsho. Kutheni ungayicinganga iprotection? Hawu, Uke wayicinga lona? wena wangikhumbuzayo kwakhona. Ukhunjuzwa ngubani? Awuyondoda. Kusuke kumnandi angithi ngiyasho ukuthi kusuke kumnandi. Okay, kwamnandi ke ngoku kumnandi saskip isisu. Ngeke kuyenze Za skip Khohlwa isikhathi eside khohlwa. Kumithi mina noba wena. Abazali benu Kumithi mina noba wena. abazali benu mengabe sebethola le ndaba le mengabe mhlawumbe bebuka le show bebona le nto ukuthi izingane zabo bona bazithatha njengobhuti nosisi nina content yenzayo menicabanga bazofila kanjani uyayimagina umzali esethola ukuthi nikhiphe izizwe ngiyakuvumela baphumuthi basithatha njengo asibona yayizwa leyo asibona ubhuti nosisi basithatha njengobhuti uzawuthinjwa tata xa ibona lento uzothini uzobona ukuthi nami naye yabona intombi kuma wamthatha nami ngibone ntoni kuwe ndibone ntoni kuwe ubone indoda hayi bamusa ungishaya ukhela kakubi wena ukhela kakubi njengxaki yakho unisiseleni apha unisiseleni apha undiziseleni apha kamakhamera ntoni la selizokhuluma iqiniso ukuthi mina nawe lo sayiqala kakuhle yonke lento ne sathi sizawufihla and akho ndizovela abazali bethu batshatile ne what if abazali bethu bayayibona lento nayisidima sami uthini ngesidima sami lo leyo vele ukuthi bayibone ngoba vele mina nawe sosaba ukuhlala phansi nabo sikhuluma ngoba basibone la ndavisa iphambene angiphambene phambene futhi ngiphambanisa wena ngiphambanisa ukuthi mnandi ke lento esiyenzayo ngiphambanisa yini ningilalele yabo siqala ishow sivumelene ukuthi asisolwa la but isolo ngezi kuyimanje ubhezi ushaya ubhuti ngesikhwama yena wakushaya ngetotolozi ungikhela kakubi lo uthathe inkinga zenze ukushayana ungikhela kakubi yayibona lento le qiniso so manje ngiyanicela siyaya endlini angithi yabo seyofuna kuphindwe hayi uthi uyoshaya uyofuna kuphindwa ungikhela kakubi uyofuna kuphindwa ungikhela kakubi wena okay sifuna ukuthola isixazululo la isisu zona ngizoskipa but ngeke kuyenze lo nto besivumelene kakuhle uba if ndiyabamba futhi sizaskipha isisu eqaleni andithi sayenza kwakumnandi naseqaleni kodwa saskipha isisu andithi savumelana kakuhle kumnandi kulokhu ukhipha isisu wena okay ayo awe mhlambe dadewethu ukuthi kwayikona ukukhipha izisu angazi kakhulu kodwa ngeke ngizwe kushiwo kuthiwa kwayikona ukukhipha izisu kuyenzeka mhlambe ukuthi mase uyidinga ngempela ingane ugcina ungayitholanga ususikhiphile isisi kokuqala ufuna ukusikhipha manje une boyfriend othi uyayithanda mase ifuna ingane ningayitholi kuzokwenzakalani hayi mina ndi right ukhona umntana wami ndinayo umntana nalandoda ndi right and siyathana nomuntu wami se right lo walo andimfuna umntana kalo uphambene lo ufunani wena uphambene lo wena ubungamkhumbuzi ufuna uyikhipha ubungamkhumbuzi singane ke unikelani pho akunjuziswe ngibana akayondoda yena ayondoda wena ayondoda wena ngindo ngoba nakuxelela kayibantu umnandi ke ngoku sowuzohamba ke ngoku ubonakala ba indoda ilokhu ihamba mfethu program uyazi nawe yabona ngoba ethi angiyondoda indoda ilokhu ihamba emakhoneni ihamba ingene emakhoneni ihamba icasha indoda iyaqonda nje ilento engiyenzayo hayi bendithi uyindoda ngiyo sivumelene kahle ba sizawufihla sowuzisa ikamera awukanga uhlale nami phansi hayi uzofihla wedwa ke manje funda khona ngeke usakwazi ukufika indaba yeni siyaziwa ke manje nansi phambi kwami mina bengingazi ukuthi niyantshontshana yabo ukuthi mengabe abazali bengekho nisale niqhathe izilwane my program ngicela ukubuza yini engcono sili ukuthi njengamanje mina nawe sila kwi reality show sizokhuluma iqiniso la kumjolo angithi yini engcono ukuthi usili mfethu aziwe umhlaba wonke ukuthi ukhiphe isisu kunokuthi mina naye siqonde ngqo kuqonda ntoni kuqonda ntoni ukwaziwa njengosisi okhipha izisu wena ngoba nathi sesifikile la ngoba mhlamba nigcinile mhlambe namanje nje hayi siyagcina njengobona yabona nje menzisela apha siyagqibela uyadlala asoze ke mina ke nje official nawe uzoba njani uzoloku ntshontsha kade kusho wena manje uthi kuzwisa kamnandi so makabe official ke ngoku yebo yadlala yebo undiqhela kakubi ibhuti indini yeva undiqhela kakubi mike ndizokufumana siyayendla dadewethu phela vele uzongifumana uzoyifumana ngqo lento oyifuna iyona vele oyifuna ngiyayazi into oyifunayo mina uzoyifumana kofana ucinge sekusendibona kwi-cameras uzothi mtata boyfriend yami isawuthini uzothi utata mina nawe sithathe isibindi le isibindi sokwenza ntoni lento esiyenzile uthethe nabani esiyenza la mfethu isibindi mfethu esingahlula abantu abaningi uthethe nabani ukuthi uphumele esidangalaleni uthi kwenzeka into namhlanje ngifuna ukuyimela ucela ususe ecaleni kwalo ucela ususe ecaleni kwalo mfana uqhela kakubi lo no angikwazi ukukususa manje singasitholi lesixazululo wena
uyabufuna nobudlelwane nobhuti osowamzisa kaningi without i-condom lokho enibhizi nilala ndawonye wakhulelwa waphinde wakhulela futhi ngobani nahlanganiswa abazali beni bathandana bashada nina ngokukhohlakala kwenu usukele fika mina bathi bengena nje ngayibonela intombi shusho wena ukazi umbone njengodade wenu hayi wena wangombona njengobhuti wakhe because kwakumele noma noma ekuthinta Ncese angikhuzi Ncese ngiyaxolisa ingaze nami ngikuthinta sigcine kodwa ke kwakumele mengabe kuthinta umkhuze nawe yabo umkhuze manje njalo mengabe kuthinta wena ojabula uyangithinta na ningagcini ngokuthintana nagcina nifakana izinto nangagcini ngokufakana izinto kwakhukhumala isisu uhleli nje kuyimanje umithi akugcini lapho njengoba umithi ufuna ukuyikhipha lengane uyokhipha ingane kuze kube nini okay fine angisenandaba ke nobudlelwane benu vela amanyala lento enifuna ukuyenza kodwa ingane lokho lokuyikhipha uzothini kahle noma bafu amanyala kanjani bafu wakithi ningane zandawonye kanjani ngomshado wabazali benu sli uma wakho babu wakho undibuze kwalo kaka ke ngakulinga undibuze kwalonto ogqiba unizise apha okay masithi ke ngoba ngiyamgcina lo mntana ne sizohloba namasihlile lo mntana uzokubiza ngabani sabanga malume sabanga bani ubaba ubaba wapi ubaba wapi ubaba phambene ubaba izothuba izongibiza ngomalume ngalini ngumalume ngalini uright lo mfana uright umalume ba ima ngizoba umalume ngaliphi izomixa phela ingane ngoba umalume futhi kanjani ngumalume ngizalwa nosilini mina sihlala endlini eyi1 sihlala khona vele so nase rest abantu bayahlala endlini uzakubiza ngabani yabo rest labafunda bayahlala endlini eyodwa ababona abandawonye siyayifanela nabantu abahlele rest sakhiphe sisu asaze ndikhulisa umntana mina endlini eyi1 nawe utata ngumama ndim nguwe sihlala endlini eyi1 ngumntana wethu sobabini soba ngubani yazini ngiyakuvumela ke sikhiphe izwe lonke lizokwazi yabo ngoba sila izwe lonke lizokwazi uyenza ngabombe vele uyenza ngabombe uzoskipha ngithi saskipha vele uzoskipha izwe lonke lazi manje mhlawumbe umbuzo ongavela ukuthi iziswe uyikhipha kuze kube nini njalo wena mengabuka ngoba phela kusilona iphutha leli iphutha into eyenzeka kanye ingaphindi yenzeke yabo mhlawumbe nakhona ubethiwa wafaka kancane wamkhuza ngabe ngiyezwe uthe wenzeka iphutha wafaka wathi sefakile ngahlehla waphuma manje ubethi uze unesibindi sokusho ngithini xa kumnandi cha imali uyaphinda ngiyacela mfethu ngicela siyenze kanje slive wethu ngiyacela manje sengicela ukukucela mfethu ngicela ukuthi lento lesiyilamule kanje mfethu ngale ndlela engisho izosisebenzela lento soyithuka mina sengiyakuthanda mfethu and ngifisa ukuthi lento le siyenze ibe official sazi ukuthi siphumele obala ngento esiyenzile koze kube nini silokhu sicasha mfethu soyisola size siyofa phela kodwa sasivumelene kakuhle Mike kuba no strings attached so fanele mfethu silokhu siyisola sasivumelene kakuhle andithi sikhiphe nezingane sokhiphe ingane mfethu kuze kube nini soyisola kuze kube nini soyisola kuze kube nini ngicela ukuthi lento lesihindishe ngale sikwazi ukuthi ekhaya vele lento izovela amaduze lento lo manje iyobe sivelile cace sazi ukuthi sifa once silungisa amaphutha ethu siyazi ukuthi mina nawe siubaba kabani noma kabani senza into eyifamily mina nawe sibe umndeni mina ngelinye ilanga nothi niyaganga angena umzali alifice liphakathi niyothini alifice nje liphakathi kumele boncuke kube kuliwa ke manje boncu kuyaliwa sekumele ke manje umzali akhulume le ndaba zamanyala enenwenzayo kanti mewukuthi babona manje abazali ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu mhlambe nabo basangawucisha lo mlilo ngendlela bangawucisha ngayo abazali beni banazi banizala nabo bazoandelanga bawuveze ngoluntu njeka manje kunengane encane yabo kunezingane ezincane ezingena la eyokuqala isekho sikhuluma nale futhi nifuna ukuyikhipha ubaba wakhe ayithandela abazukulu ngeke ubaba wakho nje ngalwa nawe kabi ezwa kuthiwa ukhiphiwe lengane le kodwa bengafanelanga uyiveze ngolihlobo cha kodwa ngalwa nawe thethanga nami kaka asinikezeni abazali mfethu abazukulu okay sibadala masiba angithathi iside lamuntu wrong umfowethu ngokuthi avela asuka lale nawe nje kodwa futhi aka wrong ngoba navumelana wrong nawo ngokwakho kahle kahle ni wrong nobabili bafungani sihlobenephi si wrong kuphi kanti la ningane yabona kudala ngisho ndithi umfana uphambene lo mfana sihlala endlini eyi1 abazali bethu bachatile sihlobene ngolofo kodwa yabuza sengowakini mina now I understand why lo ababa wethi mahadebe yo I understand amakhatebe ke mfowethu hayi ngiyakutshela lo makhatebe lo wami wena uphambene andiko wakho ngokumna
Nohami. Hayi nobuphambene. Wakabakani? Hayi nobuphambene. Wakabani? Uyazi ngokuba nomuntu ngokwena. Amahadebe mfethu kahle. Awusayazi. Boyfriend yakhe izoyibuka le nto Phambene manje. wena. And showcase Yacinga uzayibona umuntu wami. uzayibona. We national. Sikhona yonke indawo. Kodwa ke yena ngoba uMike uyandenzela into. Wena usudantshiwe nje. Mhlawumbe into ongayenza ukufixa lento Yeah, le lokhu- mess lokhu senenzela. kukhona. Babe befuna kanjalo vele Mike. Angisho ukuthi uthanda umfowethu. Kodwa ukuthi nifixe lento le. Wena ufuna Akunandaba ngenza nobudlelwane ngivumela benu. ukushare ke mina ngibe ngizwe ukuthi ngiyayithanda lento. Umntana ningamgcina umntana. Anangxaki. Aha. Because umntana akanacala. Kodwa lo anizojola nalo. Awuzojola naye. Anizojola nalo. Ikuphi okungcono ukuthi umuntu wakho atshelwe uMike ngoba uMike angimazi ucabanga kanjani. Kokuqala ucabanga ukuza la kwishow angazi mhlawumbe omunye umqondo mekuwukuthi wena uqhubeka kanje angacabangani. Ikuphi okungcono ukuthi umuntu wakho ezwe ngoMike ukuthi kwenzakalani nanokuthi ayibonele yena ukuthi kwenzakalani noma wena umtshele ukuthi baby kuwukuthi nokuthi nokuthi. Hleli sezoyibona vele ngoku. And njengoba sezoyibona vele sizawuhlukana. Ya, ngcono usave lo mshado kunokuthi usave lo wawo ubhedayo vele. So wena Mike ufuna ukuthi abazali beni bashadile. Bashade. Nawe futhi nodade wenu niphinde nishade. Nosli hayi udadewethu baba. Eish. Nosli. Yo, hayi lo mfana. Shadele nami kwaHadebe uyabona. Yo. Yabo intokazi yakwaHadebe. Ya, ngumntoka. Uba bendiyazi bunje beningeke ndiyiqale. Kodwa naku sekwenzekile ke mama. Shuthi ngamukele nginje ubaba kwakho namhlanje babuye ngane yakho. Babuye ngani zakho. Okay, mfethu uMahadebe uyavuma ukuthi uzomgcina umntwana. So ukumgcina umntwana kusho ukuthi nizomkhulisa nobabili ngokubambisana. Yeah. Mengabe nimkhulisa ngokubambisana nobabili ubaba wena umntwana. Umalume futhi kumntwana. Hayi angiyeni malume ubaba. Ubaba. Uzoba ngibaba kanjani na? Kahle, kanti isaloba lo ngane. Isalwa yimina nje. Ke ngoku sizawuthini ke njengoba sizawuhlala nabazali endlini eyi1. Shuthi phela Sihlala somuva nabazali. siyofuna iflat sihlale soyi2 eflatini nengane yethu sobathathu. Iyakuphambanisa le mali yakho ne. Mengabe nicabanga abazali bazoyireceive kanjani lento. Now they going to know. Bazoyireceive kanjani. Kuzoba buhlungu bona kodwa kumele kwamukeleke. Yo. Cinga utata wami uzabana. Mfethu utheme ngabe ubhalela kwishow. Yindaba ungaqalanga mhlawumbe wakhuluma nawe dadewethu umuzi uthi uzothi noma bowazi ukuthi ngeke akulalela. Bengazi in angilalela. public. Bengeke azangilalela. Bezolwa naleyo ukuthi ufuna ukukhishwa ingane. Ngoba kaloku mna ndiyasayiloma animameli mna. Animameli ndiyaphambana. Ulalela nini? Ulalela. Ndiyaphambana nje mna. namade ngikucela sekuphele yamanje. Asiqalanga uthetha nama. Isikhathi eside kabi kucente yodwa ngicela Asikaze sihlale phansi sithethe sobabili. Asikaze sihlale phansi sithethe sobabili. Wena yabo ukuthi uke wangijikijela nangesikhwama. Wena wakwazi. Futhi endlini buko ngishaya nangepana. Ngijikijela nangepana amabhodi yonke into ngenxa yokuthi nje ngithemba nasenze lento be official. Iyangicaphukisa. Nathi mengabe niqala nathi no strings attached, right? Hey. So wena njengoba duloku uzuba ubumnandi bamfowethu nje ama feelings akhe awa developanga because yena usale ngisho into Adevelopa kubana kum. ubu enjoy. Hey. Enjoy nje phela kodwa akakho develop my feelings. For wena. Enjoy kanjani into ngamthanda? Kwenziwa yini? Xa ndenza kamnandi uyaenjoyeka kaloku. Ngithi yabona uyangithanda. Manje Uyangithanda wena. Wena phumela obala wena uyangithanda. Andikuthandi tu ke. Wena uyabonakala ubonakala ngisho la. Uyangithanda. Yena mina ngeke ngimphekiseke umfethu ukwazi kangcono. Uyangithanda. Ukwazi ngisho unqunu mina ngikwazi. Uyangithanda. Yabo. Mazi So ayikho into engayikhuluma. Umfowethu ukwazi kangcono nazana kangcono. Njengoba ethi uyamthanda uyazi. Uyamazi. Wazi nanokuthi uthintwa ke. Yabo. Ya, kodwa kona xa indenzela izinto because uyandenzela yonke into uyandithanda xa isitsho because mina beningayazi noba uyandithanda. Yabo. Benibona nje ndenzela izinto endipha nemali, khona into endiyidingayo iyandinika. But beningayazi basezode sifikele kule ndawo yoba side kube khona nento enothando phakathi. Khange sike siyithethe ke leyo. Siyayikhuluma namhlanje mama Mswela namhlanje mama ngiyakuthanda. Nawe uyangithanda ngiyakwazi. Asiqale into yethu siqhubeke nayo sihambe siqonde. Singalokhu simbenceza siyilalisa sivuza. Sinengane manje. Hayi mhlambe nizawuthamba ekuhambeni kwexesha ayingoku. Usazomcabangela. Umcabangela kanjani umuntu eselifaka mama? Oh hayi yena umntana abantu mnandi shem mfuna uxoka.
usazocabangela umuntu osowumazi eselifake wazi wakumithisa. Lesami uthethe nami kakuhle kodwa. Nokubanzise. Yabo, ngitshelile nathi angithanda lo. Ayikho into ecatshangwayo la. Sizawuthetha endlini. Nizothetha endlini. So bese ifuna mina naye endlini. Kodwa umntwana uyagcina. Umntana ngizomgcina cause akanatyala ekugqibeleni. Okay. Mfethu, ungathi khamba kahle into oyibhalele kwishow iyalunga. Noma ungalitholanga lokuthi uyathandwa ngokuphelele, kodwa ithemba likhona. Nakuba ke ngayigqugquzeli into eniyenzile bafethu. Kodwa ke sizothini? Ngoba ingane igciniwe iloko kusijabulelayo. Siyabonga kakhulu ukuthi usibhalele baba. Ngiyabonga mfowethu. Danke siyabonga. Nawe dadewethu ngiyabonga ukuthi ufike kwishow mengabe udingeke. Ngiyabonga Toto. Ya ne. Mbukeli uyabona ukuthi indaba yanamhlanje ishume kanjani. Izingane zalwa abazali abahlukene abashada ndawonye nazo zagcina zifakana izinto. Azigcinanga ngokufakana izinto, lokho kholele ekutheni zize ikhulelisane. Nanzi zikhona lapha phambi kwami. Asazi ukuthi wena uzothi mabubuka le episode yanamhlanje ubone kanjani, nakuma comment singathanda ukubona ukuphawula kwakho ukuthi kuzothini. Ungakhohlwa ke sesihamba nansi imbizi yamadoda. Ibizwa ngokuthi uqinsi. Uma ukuthi uyayifuna uyalazi udaba ungasithinta noma uthinte ubaba ukhuzwayo ku 083 335 7969 083 335 7969. Simfuna umuntu ozothi aliphakami, asimfuna umuntu ozothi induka ayiqini, asimfuna umuntu ozoshaya 1 minute no 30 seconds athi useqedile. Indaba yokuthi ulala umama ekhona eceleni kwakho uzobe nesibindi sokuthi uzohonqa ngaphezulu. Nami njengoba ngiyiphethe nje angeke ngicine ngokuthi ngiyiphathe, ngizoyiphuza. Khumbula ukuthi ke khona no powder wakhona. Lo powder lo ushaya nje uphuza amanzi, uhlala emzimbeni wakho izinsuku ezingu14. Cabanga uhleli nje mekwambona livele livuke lithi ukumbona nje kwaliwe ukumbona. Then ke mase ushaya iglass la noma ikota iglass uphuze. Hawo emva kwaloko uzobona. Bakhohlwa ukuthi mase uyithengile le mbiza le ukwazi ukuthi ubuye phela uzobonga kuthina. Angithi ngivusa umuzi wakho. Uyabona ukuthi manje ngivusa umuzi wakho. Njoba ngivusa umuzi wakho ke buya phela uzobonga kuthina ngokuthi upress uthank lapha. Asinandaba ukuthi ufaka ongakanani. Lokho okuncane ongakwazi ukuthi ubonge ngako. Kodwa ke ungaxhumana nobabukhuzwayo ukuze ukwazi ukuthi uthole le mbiza le ikwazi ukuthi isebenzele. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lohlelo silungisa umjolo. Mina ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.